Zonke lezi zinto oclaim ukuthi unazo wathwasiswa uNkulunkulu amasimba lonto le into engekho le nto leyo. Uyodlala izingane nje zeyikeshi futhi nazo. Isikeshi leso wathwasiswa uNkulunkulu uyindodana emhlabeni ezulwini inamasimba onke lonto leyo. Ayikho into enjalo ngoba nobuwena akuchazi lento oyikhulumayo. Uhlezi nje uthuka inhlamba ngoba lo wakufundisa lento vele bethuka inhlamba naye. Lo muntu lo wakufaka kulento le bethuka inhlamba naye. Sazi uthi umfana weyilonda. Khona lenyanga engibhazile bathi abantu angikhulume ngayo kwaukuthi bengisabhekene nenyimpi, bengisabhekene nale yampi lengiyiqalile yesikesh, bengisabhekene nempi yesikesh. Ngithe ngibhekene nempi yesikesh ngabhazwa enye inyanga ebizwa ngumfana futhi Mkhwanazi. Mfana futhi Mkhwanazi, sengiqedile ngesikesh, sengibhekene nawe ndoda, ungibhazile mfana futhi. Wathi ma ungibhaza mfana wami wangitshela amasimba, waze wazongitshela ukuthi waxoxa inganekwane mfana futhi, wathi ungaphephula umuzi wami. Nga-understand ukuthi awungiqondi ukuthi ngubani. Wazi kahle mfana futhi ukuthi wawafika kumina uzofuna umakhanda oil. Umsebenzi wami ngiyamprotecta umuntu osuke efune iproduct yami. Kodwa uthema usuveza umakhanda oil ku live wakho ko TikTok wangithinta kwaukuthi angikwazi ukudila nawe ngisabhizinesi cash, angikwazi ukudila nawe ngisabhizi ngingaka-consult esigodlweni. Mfana futhi ngiconsultile esigodlweni, mfana futhi ngiqedile ngesikesh, ngibhizi nawe mfana wami njengamanje. Njengoba sengifika kuwena mfana futhi, ngizokunika izinsuku ezintathu zokwenza ulive uxolise. Ngizokunika izinsuku ezintathu njengoba namhlanje kuLosithathu, ngiyalibala nalolu uLosithathu, uLosine, uLesihlanu iyaphela ingqinamba. NgoMgqibelo mfana futhi ngizovula amafayili akho mfana futhi. Mfana futhi ngithi kuwena already imimoya njengamanje ithukuthele, already kumakhanda dam kuthukuthelwe. Ngithi mina kuwena ngoba unomakhanda, I normally don't do this. Ngoba unomakhanda oil wawulanda uyazazi izimpi engakunqobela kuzona mfana futhi Mkhwanazi Mtuba. Uyazazi mfana futhi, ngiyaphinda ngithi kuwena izinto wayikhuluma nami ufikile, ezinye watshelwa yimi zona, ezinye ngizithola manje ipower njengoba ihamba all over kusetshenzwa wena. Nginefayeli mfana futhi, ipower izozama ukulidedela ngendlela yakho, kodwa mina as King Bhaka ngisakunike 3 days, kodwa ngeke ngivimbe imimoya ngendlela ethukuthele ngayo iza kuwena mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi ukuthi uyiscam mfana wami, mfana futhi Mkhwanazi, uyazazi uscam mfana futhi Mkhwanazi. Uyalazi iqiniso between wena nomngakho lapha endlini. Uyakwazi ukuhlukumeza ohlukumeze ngawo umngakho ngezizathu engizozibala ozenze kumngakho wahlukumezeka mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenze emntwaneni wakho mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenze kubantu ebebefika bezofuna usizo including abesifazane mfana futhi Mkhwanazi. Uyazazi izinto ozenzile ezingalungile. Ngikunika 3 days mfana wami, ungibophe mawuthanda, sengiphezulu kwakho, ngiqedile ngesikesh. Kulo 3 days ungifonele wenza ulive. Inamba yami mfana futhi ngiyinika wena today, it is 0798130260. Ngiyinika wena ngqo, umoshile mfana wami ezweni. Uyazazi imali zabantu oyithathile, abantu wangabenzela fuck on. Uyazazi
mfana futhi. Uyazazi imali zabantu obaqole zona mfana futhi Mkhwanazi emtuba masimba akho uyazazi. Kodwa yimina manje. Angakafuni ukungena kuma details mfana because okwakho kuzofana nokwabanye. Okwakho ngokufana nokaSigujana. Ngizoqinisa isandla kuwena ngoba ungizele ngobuso angiphendulwa mina mangikhuluma awungibhazi mina mfana wami. Awungibhazi mina. Tshelwa yimi awungibhazi mina. Njengoba ungibhazile mfana wami ngifuna imali zabantu lezi owayithatha. Baningi. Funa uyibuyisele emuva. 120 or 100 mali before uyibuyisele. Ngifuna ukuthi umuntu owathatha imali yakhe aqala ahlale nawe phansi kuqala. Ngoba vele kushiwo njalo ka spirituality kuthiwa umuntu uhlala naye kuqala mu consult mengabe usuhlulekile mina ngizoveza yonke into. Mfana futhi ungiphazile mfana wami. Ngakubuka. Ngathi ubheke lensha. Uyasazi isimo sempilo yakho. Wena uyakwazi ukugula ohamba nakho. Mfana futhi Mkhwanazi. Uyakwazi. Uyasazi isifo songakwazi ukuyiphatha kwakho. Mfana futhi Mkhwanazi. Funa kwenziwe ubulungiswa kubantu abama victims akho. Ungibhazile mfana wami. Benge ngikwazi ukudila nawe ngingaqedanga ngescash. Ngiqedile ngescash. Njengamanje sengibhekene nawe ngqo. Kodwa before ngiveze konke mfana wami, konke because umndeni wakho ozalwa nawo ulalele ufuna ukuzwa ukuthi liphi iqhazo olibambile kubona ukuthi kubesho. Abantu besifazane ebebehamba wena bafuna ukuzwa ukuthi liphi iqhazo olibambile ukudlala ngabo ngendlela odlale ngayo different types zokudlala. Mfana futhi Mkhwanazi. Sengikhona mfana wami. Ngikunika only 3 days. Wenza ulive waxolisa. Ngizoba nendlela ehlelekile engizodila ngayo nale metha. Ngizobacela mawuxolisa, ngizobacela bonke abantu abama victims akho. Kakhulukazi labo ethatha imali zabo. Ngizobacela ukuthi bazohlala nawe phansi. Nilungise. Naningalungisa khona. Mawuxolisa kodwa mase ngiyaphinda futhi uyithathile imali zabo mawukwazi ukuzehlisa. Ngizosebenzisa lo makhanda oil kuwena ukuthi ngifacilitate lento ababeyifuna kuwena bangayithola sewuthatha imali ezinkulu. Ngalo makhanda ngizosebenzisa wona ngifacilitate umehluko mawuxolisa. Ngizodila nabo beza private. Siqede private. Kodwa mawucabanga ukuthi uyingakara khohlwa mfana wami. Bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhakuda kweyini bathi ngengqwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholotha lamachise mfana futhi Mkhwanazi you are nothing la mfana wami. Bhekane nje ngqo nawe njengamanje. Full sack la ukhona mfana wami. Ole abantu aba serious. Mfana futhi Mkhwanazi. Ngisazoveza amahlazo. Hluleka ukuyithiba uyindoda. Ngikunika 3 days. Number yami 0798130260. Ungifonele. Uma uthi wena unento ekwazi ukuphephula iphephule manje. Ngoba mina ngiyasondela manje. Mina angixoxa ngane wane mina. Ngiyasondela mina. Mawuthi nawe uyaphephula, naku umuzi wami, phephula manje. Mawuthi khona isilwane othi unaso, sithumele manje. Ngoba ngenhlanhla kukhosilwane, ngikubheke baba ngaze ngabheka yonke indawo. Awunasilwane, awunafokhola. Uyiqolela abantu nje bese uhamba uqebula amagqolo ezihlahla yonke indlela. Qebula uhlanganise bese uthi unzima. Sazokuchaza mfana wami mfana futhi udlalele etshene ezifayo. Sazokuchaza. Ngibhekene nawe ngqo njengamanje. Ngikunika 3 days. Baba yini? Ngizonibona ngomgqibelo. Sengizoveza ama5. La bengabe ngangifonelanga. Ngidela yonke into. Kodwa ke ngiyakutshela mfana wami uzogwetshwa emazulwini. Bese ugwetshwa emhlabeni. Ngobenzi bakho bobubi. Yakizwa ngithini mfana futhi? Ngithi kuwena uzoboshwe emazulwini.
mawusuboshwe emhlabeni ngokudlala ngabantu. Ngokudlala ngabantu uzoboshwa kabili wena. Uzoboshwa emazulwini. Abantu banamadlozi, abantu bayathandaza, abantu banoNkulunkulu. And ugobela wami uNkulunkulu. And angiye kwesaba ngoba ngiyazi ukuthi unami. Intonga yakhe, udondolo lwakhe luyangiduduza, lunginika amandla imihla yonke yokuphila kwami. Unamba bani wena? Masimba.